Anginibingelele igama nguKhanyisani uBright Khumalo. Namhlanje nginiphathela umdlalo omnandi kakhulu osihloko sithi Ngiqhibule Inkowankowane. Lesi sahluko sesithathu. Abantu babulala inyoka lapha ejointini la kwaMashushu. Phela kwakuthiwa kwaMashushu ngoba kwangadlala uma uMashushu esefuna imali yakhe uma kukhona uphuze ngesikweletu. Babodwa batshekela emva kwendlu ukuyoyakaza amaketelo. Babodwa babambene ngocicane. Igumbagumba yabivala izindlebe. Usishi wayelokhu ekubize njalo utshwala kwazise wayeholile uNkabi. Okungabangani bakhe wayekuthengela nje obhiya. Phela usishi wayenele thola imali akhohlwe ingane yakhe uKhombi kanye nomkakhe uMadlamini. Zayiphenduka lapha kwaMashushu kwazise kwakuholiwe emaplazini. Kwakubonakala izinhlobonhlobo zemdanso kwakusho nje ukuthi bajabule oNkabi. Wayende kubize njalo usisho utshwala kwazisa uwalethe wawusaqumbile. Kusebusuku phakathi kwamabili sekulelwe lapha kwasishi. Kwezwakala ngomuntu ocula esangweni. Kwazisa uNkabi uyigaga emculweni umedla amanzi ampontshwana. Kwezwakala ukuthi geqe okuyithinyana egcekeni kuwo lo mnyama wayebuye ehlabe nengoma. Emva kwalokho kwakhala umgqomo wezibi. Kwenzeka konke lokhu nje uKhombi usevele wathatha ingubo yakhe yokulala wayolala ekhishini. Akulalwanga lapha kwasishi ngumsindo kaSishe memeza. Wasebona kufanele aphume nesixazululo uKhombi mayelana nodaba lokuhlukumezeka kwakhe. Wavuka wenza imisebenzi yasekhaya kwazise wayengeze kuya esikoleni kungumgqibelo. Wamlandisa uMadlamini ngokungaphatheki kahle kwakhe. Maqedane waphuma endlini ngejubane eqonde emgwaqeni uthela wayeka ophambana izimoto ubuthaphuthaphu. Ugijima nje uMadlamini uyamlandela ngasemuva ngejubane. Wathi ngangena uKhombi phakathi nomgwaqo kwezwakala umsindo omkhulu. Emva kwalokho kwangathi iphupho Khombi lapho ebona uMadlamini edindilize emgwaqeni egcwele igazi. Kwavele kwahlwe mini kuKhombi. Wavele wabona ukuthi konke sekushabalele. Kwafika amaphoyisa ngokusheshsha. Embuza imibuzo angakwazanga nokuyiphendula ngenxa yokuthuka. Usishi wabehlengezela izinyembezi. Wabona kungcono agoqa ugwayi wakhe oluhlaza bheme. Wayesakhumbula yini konje ukuthi kukhona amaphoyisa lapha emgwaqeni. Konke lokhu kwakwenziwa ukudideka komqondo.